Ayikho into engiphatha kabi njengokuthi abantu abaningi bayaqhubeka bengu-WhatsApp and uma ngikhuluma la kungathi abangizwa uma ngikhuluma, so okwenza ukuthi ngelinye ilanga ngiyoyeka nje ukushiya inamba la, ngiyoyishintsha le namba ngigcine ngisayisebenzisa at all. Uma umuntu ebuza ku-comment section iphele lapha, because abantu bayangu-WhatsApp ebusuku, bangu-WhatsApp yabo, whenever they feel like bafuna uku-WhatsApp. Kanye nabantu abavele bafone ekuseni kakhulu, with the right mind umuntu uyazi ukuthi awumfonele umuntu ebusuku, ngeke umfonele ekuseni nje, noma wathiwa uphupha elibi, but you can't call me ekuseni nje ngovivi ngoba usuphuphile. The right time to call me ihlezi ngisho 9 ekuseni ka 5 ntambama kuphela, yabo. So sibheka la udaba olukaNompumelelo Machava, that Machava, I don't know, maybe Nompumelelo Mashaba or Machava, I don't know. Kololisa ubone phasa, ngicela ukubuza la, ngibukeke ngigijima ngawela emgodini omkhulu, kodwa ke bangisiza ngaphuma. So la kube singakusho ngokuphupha wele emgodini, umgodi ungashiya into eziningi, ungashiya ihibe okungama obstacles that a person may come across, or that a person may find him or herself inside those obstacles, yabo. But it can be also a symbol yejele kwabanye. umgodi ungaba isimboli yokufa futhi. So asenze kanjena ke. Number 1, uma uphupha la ukhalakathele emgodini, uphawu oluhle uma kukhona okukhiphayo, ngoba lokho sekusho ukuthi empeleni uma ukuthi kade wena uboshiwe noma ulekele engozini yokuboshwa noma yokudliwa yijele, uzophunyuka ngenxa yomunye umuntu, ngaba a lawyer or any person on evidence ozobe witness. Genesis 40:14, kepha ngikhumbule nxa usuhlezi kahle, ungenzele umusa, ungibike kuFaro, ungikhiphe kulendlu. 2, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha ukhalakathele emgodini, sekuthathe njengophawu luhluma ukukhona okukhiphayo, noma kungabe uyayiphumelaka. Lokho kusho ukuthi uzophuma ebunzimeni noma uzophunyuka ogibeni lezitha zakho. Genesis 37:24, bamthatha bamphonsa emgodini, umgodi ongenalutho, kungekho manzi kuwo, yabo. Number 3, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha ukhalakathele emgodini, kuba uphawu luhluma kukhona okukhiphayo, ngoba lusho ukuthi uzoluthola usizo, iziyalo noma iqondiso nomusa wokuhlengwa nokusindiswa uma ukuthi kade ubanjwe yizono noma kade uwile okholweni lwakho, yabona. Ngokuka Mateyu 12:11, Mateyu 12:11, kepha wathi kubo, ngomuphi umuntu kini enemvu eyodwa uma iwele emgodini ngesabatha ongeke kuyibamba ayikhiphe na? Number 4, ake sithi ke la uphupha futhi ukhalakathele emgodini, kungaba uphawu luhluma kukhona okukhiphayo futhi, ngoba leli siyasho ukuthi empeleni kusho ukuhlehla ke kosuku lokufa kwakho, noma ke uzolulama uma ukuthi kade ugula, noma uzosinda ugibeni lokufa ekade ubekelwe lona izitha zakho. Amahubo 23:4, noma ngihambe esigodini sethunzi lokufa, ngisaba okubi ngokuba wena unami, yabona. So sikubalela izinto la ezine esibheka njengezinto ezisuke zikhomba lokukhalakathela emgodini, yoba akufanana. So wena with your right mind, uma ulalela amaphupho lawa sechaza uNkulunkulu indlela operator ngayo, noma imoya indlela operator ngayo, iyakwazi ukuthi ikutshele ukuthi kona kuphi ofitha kuko wena. Ngalesikhathi mawubhela maze ufola izinto, uzolalela okokuqala, okwesibili, okwesithathu, but your mind will tell you no, mina ngifitha la, yabo. Njengoba bengikhalakathela ngolisho kimi bekuyinto ekade ilwisana nani nokuthi ngiboshwe, yabo, noma bengizongena ebuzimeni obuzokwenza ukuthi mhlawumbe ngingaphumeleli, noma bengizoyithola mhlawumbe sengihlehla ukukholweni lwami, sengiwile ekukholweni kwami,
or bebefuna ngifile abathakayo. Sewakhuluka eBhayibhelini.